Balekile. Kukhona inkanyezi efileyo. Ayobaleka bonke mashayane badlala ushawalo bayokholwa isaphila kuhle kwenyamazane zabantu awusibalandela awusibacabange mvumo futhi mbubizwe. Abantu abadala ayobaleka bo, ayobaleka bonke bashayane badlala ushawalufa ayokholwa isaphila kuhle kwenyamazane awusibalandela awusibacabange mvumo futhi kubizwe. Ithi kukhona inkanyezi iye yabenhlamo muzi wakithi ekuseni zwila abantu abadala nemkhulumo ayobaleka bo, ayobaleka bonke bashayane badlala ushawalufa ayokholwa isaphila kuhle kwenyamazane awusibalandela awusibacabange mvumo futhi kubizwe. Esesikhathazekile thina bafana, esesicabanga ukuthi bona abafana bazothatha amashathi ngemvumo engabe bezwe isomakhonye ezweni. Esesikhathazekile thina bafana, esesicabanga ukuthi bona abafana bazothatha amashathi ngemvumo engabe bezwe isomakhonye ezweni Esesikhathazekile thina bafana, esesicabanga ukuthi khona abafana bazothatha amashathi ngemvumo engabe bezwe isomakhonye ezweni anokuzazi. Esesikhathazekile thina bafana, esesicabanga ukuthi khona abafana bazothatha amashathi ngemvumo engabe bezwe isomakhonye ezweni anokuzazi. Sazibone emshado, sazibene emshadweni kaZushaya mina. Waxabanisa abantu basemzini kwaze kwaluqatho zalolakanye bonadlala kusho ukuthi walotholwa ngenkomo zenyele zimaphuma kwaduka isibaya sakambatha anumakhulu. Awusasekhona emshadweni, sasiphelele emshadweni, sushaya ilanga. Waxabanisa abantu basemzini waze waluqhatho zalolakade kusho ukuthi walotsholwa ngenkomo zenyela kwathuka isibaya sakambatha. Khona ayikhona inda. Awulona odlulile bafana bethu, sizwile kuthiwa bamfune kwaze kwaphela amasonto amabili, bamfune baze bafika kubo kamakoti, babuya begexe indomo belandela. Sesiyadumana thina bafana bemvu ngoba sasikhona emshadweni, sishaya lemvu futhi sishiya amantombazane. Zaze zaphumele eshashalazini, zaphulaphula amahawu, bakhoma umkekeze mathe ukhelo waziyo kwenzeka kanjani okwenzeka. Awulona odlulile bafana, sisanethi kwabamfune baze kwaphela amasonto amabili, bamfune baze bafika kubo kamakoti, babuya bephethe indomo belandelana. Sesiyadumana thina bafana bese ngoba sasikhona emshadweni, sishaya lemvumo futhi sishela amantombazane. Saze saphumele eshashalazini, saphulaphula amahawu, bakhuma umkekezi emagcekeni ukhelo waziyo kwenzeka kanjani okwenzeka. Angimazi nababa ingabe nomkhango uphuma kumshini omkhulu ithini yakhona umshini omkhulu. Awusasekhona emshadweni, sasiphelele emshadweni kanye sushaya ilanga. Imbone sekubakangaka bafana umakho waxabanisa abantu basemzini waze walukhatha usalulakade olahlala ndawonye, kusho ukuthi walotsholwa ngenkomo zenyembe zimabuka, kwaduka isibaya sakambatha wakhanya umakho. Awulonyaka odlulile bafana bemvu, sizwile kuthiwa bamfune kwaze kwaphela amasonto amabili, bamfune baze bafika kubo kamakoti, babuya bephethe indomo belandelana. Sesiyadumana thina bafana bemvu ngoba sasikhona emshadweni, sishaya lemvu futhi sishiya amantombazane. Saze saphumele eshashalazini, saphulaphula amahawu, bakhuma umkekezi ematheni uhlelo waziyo kwenzeka kanjani okwenzeka. Awulona odlulile bafana bethu, sizwile kuthiwa bamfune kwaze kwaphela amasonto amabili, bamfune baze bafika kubo kamakoti, babuya bephethe indomo belandela. Sesiyadumana thina bafana bethu ngoba sasikhona emshadweni, sishaya lemvu futhi sishela amantombazane. Saze saphumele eshashalazini, saphulaphula amahawu, bakhuma umkekezi ematheni ukhelo waziyo kwenzeka kanjani okwenzeka. Phumele emnyango yo. Phumele emnyango bafana bethu, khona umuntu oqhamuka phezulu athukana uyedlula kade angajadelwa khona. Awusaze saphelelwa thina bafana besigodi, awusaze saphelelwa thina bafana ngempuba yabantu abakangile. Ngifuna ukufaka eqenjini lemvu babengamalanga la mangiseqala ukugana sebemfakele ingqondo yakwakhe. Phumela emnyango no. Phumela emnyango wabana bemvu yalelelenda khona umuntu oqhamuka phezulu athi ukanti uyehla uyalande akwashakelwa awusaze savelelwa thina bafana besibongi awusaze savelelwa thina bafana ngemkhuba yabantu abangangile abangcole safika kubo kamqenya senimasonsi ngoba sithi sifuna ukumfaka eqenjini lemvu kwabe bamanana kanti seqaloku gangathele imfalele ingqondo yakwajeqeza. Bona abafana bafike emdlalweni kaSleke Oh, kukhona abafana. Kukhona abafana bafike emdlalweni abakusekele seniyoshonela bafika begijima belandela beyanga sayekana ngomane sasithi sisinela abantu basesi ngoba sibona ukungena kwalaba bakwethu kwakusho ukuthi khona usonga babesongele thina bafana balemu kanti bafike kamnandi nyanga isanda kuphela kwakungabafana bancane lemvu babuyele eceleni kwethu bashaya ipopo bebheke phesheya kamakho lakhala kakhulu ipopo lemvu kanti khona ibutha babekade bebeke ehlathini eliseceleni komvu ngoba bethi yona uma kade ithwala kanzima futhi ihlabe yalengisa lendaba yaphuma isidada yaphele yagijima yaqonda thina sedlanga yangena ogibeni phela abafana lakade dingelwa abanye abantu yangena ogibeni phela abafana yafike yabadwa sayichaza sayibhinqa. Oh, kukhona abafana. Kukhona abafana bafike emhlabeni abavusekele seliyoshonila bafika begijima belandela beyanga mawala sayelana ngomane sasithi sisinela abantu basemzini ngoba sibona ukungena kwalaba kwakusho ukuthi khona usonga babesongele thina abafana balemvu kade bafike kamnandi nyanga isanda kuphela baphuma abafana abancane bemvu babuyele eceleni kwethu bashaya ipopo bebheke phesheya kamakhaya lakhala kakhulu ipopo lemvu kanti khona ibutha babekade bebeke ehlathini eseceleni komvu ngoba bethi yona uma kade ethwala kanzima futhi ihlabe yalengisa lendlu yaphuma isidada sena yafele yagijima yaqonda thina sihlangabeze yangena ogibeni phela abafana lakade bekelwa abanye abantu yangena ogibeni phela abafana yafike yabhada sayichaza sayibhinqa thina.